Yagogoda ma, yagogoda ma. Ipiti yagogoda, ipiti yagogoda, ipiti. Hayi bo zithini ndoda vele uyingenela nje ekhaya. Ntoza kukhathala namhlanje kazi kubona njani. Mntwanami ngakhathazwa yini ngoba phela into engangikhathaza ukuthi ngiyihluphele bese ngidla ingcwe nawe uyangazi. Isikole asikho lula vele njengoba kusho vele. Uma ungagcina usuyangagcina usuba ngisho nayipha. Sikhuluma noCoca-Cola. Hey mfethu ngiyaxolisa mfethu ngiyakuphinda kwenzeke. Khona ingane engiyibonile lapha ishisana. Hayibo mfethu ubani leyo ngane mfethu hibo kade ngagcina amantombazane right la ekhaya. Awuze nazo mfethu ngilalele. Mfethu angithembisi kodwa uthi ngikutshele muntu. Yabo mfethu khululeka-ke mina ungangithemba ngikhahlelwa ngiyasho esifubeni bra wami. Ungangithemba nje mina. Mfethu sisanda le ngane ihlala lapha phezulu ngaka-Andi. Ah mfethu sengiyayibona le ngane eshoyo mfethu. Hey plus leya ngane iyashisa mfethu ugesi ochoka straight leya ngane bra wami. Ha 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 ha. Ngazi ngizoyichaza ngithini. Ngakho-ke nami ngithi-ke iyangichoka ngoba ngifuna ukuvuka ngayo ngoba ngiyayifikela le ndaweni. Yabo leya ngane iyayitshela sikhulu sami futhi iyaqobhana uzoyithola kanjani? Le ngane ngizoyidlela umuthi mfethu ivele ibe imina nje. Lase ngikhohlwe ukuthi kumele ngiwashe washe lapha ekhaya engishile ngizokubona saluka.